Hey madoda. Besicela nisinike amafoni. Siyanicela. Ayingabi. Hayi, baby boy. Ngobuza amafoni sinike amafoni. Ngoba ngathi manje Ngathi kuzoba nenkinga kuyagolozeka manje. mfethu. Futhek. Amafoni. Futhek lethi lethi. Yezwa. Lethi imali kodwa unayo kanje. Unayo imali wena. Unayo. Futhek. One Futhek. day you will abafana. Ugcwala kahle. Ngicela ngicela kahle. Imali sengiyibala 500. Ukhuluma nawo laba besonke inkonzo yethu. Hayi mfethu ngiyakhumbula. Ukuthi ubucongo yabasoba laba. Bafethu mina ngiba lelo bhuku. Hayi mfethu angikwazi nokubona nje ngithengele enye ifoni mfethu. Plus Ngibona nami sengizolele. la ngiya le mali leyo bengibanjwe inkunzi ngayo. Kodwa mfethu masithandaze ukuthi bangaphinde basibambe inkunzi ngamajita. Vele siba cross lapho. Hayi soba crossa. Phephile nje mesidonsa mfethu. Yabo mfethu kuyisemini. Weyizodwa kuyabheda le nto. Ngathi aphinde moya abafana. Na usakhuluma ngabo. Na. Ba-rich labafana kahle. Asekubona ba-rich labafana kahle. Hayi, ngeke kancane le. Nasinika kahle. Why nisinika vele kanje? Singathaka mfethu lana emini sibhekile mina. Sengaze nishaye ngezulu bafana. Shawa ngezulu mfethu. Siyaxolisa. Imaki, imaki, Imali imali. Ima futhi ngesithaka ngesithaka Hayi hayi thatha. ngesithaka ngesithaka futhi ngesithaka. Yazi ngempela ke sengikhohlisa msangoma sesisodwa. Asambe. Futhi. Hayi basibambe. Kuyafana yikho. Nabantu abantu banjani. Hayi baba yikho lesho. Action. Sekuyabheja mfethu. Yabona labafana buka mfethu buka. Awumshaye lo mfethu uyothula umsindo. Action. Hawu bonke mfethu yini?